kufundiswa khona, kususwa amakhuku, kususwa mona, kususwa amakhaji, kususwa inhlebendwana kwi-closet. Kawufika apha phambi kwabantu, kufika umuntu owazana naye engwantsini. Osincede bawo ngobutsha bethu, singabi powerful kwi-public, ukanti sizahlulile.